Uma kubalulekile bazweni isidlo sizihlole sivume izono, amen bathandekayo. Kodwa thina asikho kwinkonzo yokuvuma izono, sisenkonzweni yomusa kaNkulunkulu. Amanzi akhona ke thina. Kuzoba right. So sisenkonzweni yomusa kaNkulunkulu. So uma sizodla isidlo bazalwane, ngithanda umhlabeleli wecilongo othi ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula malanga onke, ngihamba ngihuba ngihambe endleleni, ihubo ihubo. So ngamanye amagama uma ngidla kumele ngidle ngikhumbula uJesu. Kumele ngidla ngikhumbula umsebenzi owenziwe uJesu. Uma ngidla angidli ngikhumbula izono, ukuthi izono ngingasho ukuba ngumfana ngebhande lapha ekhaya bese ngithi awuthi kahle. Amen bathandekayo. So sidla ngenxa yokuvuma ukuthi umsebenzi uJesu awenzile uphelele. Ingakho ethi uma sidla siphuza simemezela ukubuya kwenkosi izifike. Amen bazalwane. So whether we are weak, whether we feel we don't deserve, but uJesu uthi dlani nonke. And mayithi nonke lapha etafuleni kwahleli noJudas. Azi ukuthi uzomkhaphela. Kodwa wathi nonke. So ukungena emzimbeni kaJesu bazalwane kusifundisa ukuthi asikwazi ukuba ngababandlululayo. Mase wenza umusa kaNkulunkulu empilweni yakho. When you belong in the body of Christ, wenzela bonke. Amen bathandekayo. Bonke abantu bayodeserve umusa kaNkulunkulu, nalabo bazondayo, nalabo ababonile, nalabo ongabathandi. Athi uJesu thandani izitha zenu. So Jesus did not say wena Jesu wena Judas uzomkhaphela suke etafuleni. So yingakho ngithi sonke bazalwane masiye ezweni kaNkulunkulu, masiya esidlweni esingcwele. I'm 4 minutes into my word of encouragement this morning. So uma uJesu ethi eat my body, dlanini lokho ngoba kungumzimba wami. Kwenye indawo uthi uJesu ngokuba uma ungadli umzimba wami awunaso isabelo sami. So Jesus says if you do not eat my body, you do not have a fellowship and you do not have the benefits of my body. Ngiyangizwa bathandekayo. So uma sidla simemezela ukuthi siyingxenye yebandla likaNkulunkulu. Ukudla asidli ibhiskiti, asiphuzi nje ijuice, kodwa simemezela at a spiritual level ukuthi we are now one with Christ and we have all the benefits akhona emzimbeni kaJesu. Amen bazalwane. Loya mzimba owesifazane owathi bangathinta uphetho ingubo yakhe ngizosinda. Ngamanye amagama konke okukhona in the body of Christ, as Christ I have the benefits. Konke okukhona in the body of Christ as in the body of Christ as the church. Uma ibandla linesibusiso elala eOCC, nami nginesibusiso ngoba I belong la ekhaya ebandleni. Ngiyangizwa bazalwane. So angifuni usathane akurobhe athi wena udeserve isibusiso ngoba izolo ngoba ngo-1982 watshontsha ushukela kagogo, ugogo waze wahamba emhlabeni ungavumanga isono sokutshontsha ushukela. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayithalalisa izikhathi zokungazi. Athi izono zethu kuziphoswa olwandle njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga kuzidedisile kithi. Amen bathandekayo. Ngicela ukusho lokungasabi ukuthi I belong in the body of Christ. I am the righteousness of God. Anginaso isono. Ngingongcwele kaNkulunkulu. That is your confession. Amen bazalwane. When you come uzodla, uzodla ngoba ukulunga kaNkulunkulu. Ukulunga kaNkulunkulu kwebandla, umuntu osebandleni likaKristu, the body of Christ. Akazi uJesu idlali ngoba sengibona ukuthi ngiyaqualify. We are qualified and justified by the grace of God. Niyangizwa bathandekayo? Hayi ngemisebenzi kodwa ngokukholwa egameni likaJesu. So the church is called the body of Christ. And uthi uJesu udlani lokhu ngokuba kungumzimba wami. So uma uJesu ethi eat my body. Ngamanye amagama kwethiwa you are what you eat. Uma udla into iba ingxenye yesystem yakho. Usisihle ubekhuluma ngento yama energy drinks. Once wayiphuza i-energy drink yangena emzimbeni wakho. Amen bathandekayo. Ube nawe soba nalamandla alento idlile. Alibonge igama lenkosi. So as you are taking isidlo esingcwele uthi amandla asakhulunywe phezu kwebandla likaKristu. Ingamandla asebenza phakathi kwempilo yakho. Niyangizwa bathandekayo? So you become one with the body of Christ. Now ibandla elinye igama elisetshenziswayo for ibandla kukhulunywa nge-ecclesia. I-ecclesia igama lesiGriki elisho izethenjwa zenkosi. Niyangizwa bazalwane? NgesiNgisi lisho the council of the king. So uma inkosi ibihlala besiba lesigungu sayo esibizwa nge-ecclesia, amadoda ayithi mayiqeda ukuhlala nawo inkosi bese yahamba eya egcemeni eseyomela izwi elikhishwe inkosi. Inkosi ayidingi ukuba khona physically egodini ezahlukene uma kukhona le-ecclesia. So ngamanye amagama uma ngidla ngisho ukuthi ngiyingxenye yezethenjwa zikaNkulunkulu. Ngizothatha uNkulunkulu ukuze ngiyorepresenta uNkulunkulu wherever I go. Angithi abazalwane bakhona. Amen. So I want us to understand bazalwane ukuthi uma sila ebandleni asikho nje kwi-fellowship noma angithi asikho nje bazalwane kwi-stokfela noma nje kwikhampani yabantu abangani abazanayo. Sometimes ke kumele bazalwane masufika enkonzweni ngisho umuntu omaziyo ungamnaki, unake labo ongabazi, umkhombise nje ukuthi Yesu umngani wami asesiphuma, kodwa njengoba sila sisendlini kaNkulunkulu simele ukwenza izinto ngokwendlela kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So that is why the church as the ecclesia, kumele ibandla bazalwane lidonse enhliziyweni kaNkulunkulu. Njenge-OCC, that is why kubalulekile sibe nayo imikhuleko, siyofuna inhliziyo kaNkulunkulu, siyofuna ukuthi uNkulunkulu uthini kithi ngonyaka ozayo. We allow the servant of God abasiholayo nomfundisi wethu okhona akayolalela uNkulunkulu, abuye azothi bazalwane uNkulunkulu ukuthi asiye le, sikwazi ukulandela siya le, hayi ngoba siyavumelana nako noma kuyathandeka enyameni yethu, kodwa sikwenza ngoba uNkulunkulu usekhulumile phakathi kwethu. We are the body of Christ, senza lokho akwenzayo. So uma ethi idla lokho ngoba umzimba wakho, kusho ukuthi make it part of your system and your life. You are what you eat. Uma udla izinto ezingena value, nempilo yakho ayibi ne-value. Amen bazalwane. Uma udla izinto eziyizakhamzimba, uyabona ukuthi nje esikhumbeni ukuthi hayi lana akuyona ibunya ne-reboost la ya-vitamin D uyafakwa lo muntu ehleli efaka emzimbeni wakhe. Alibonke igama ebunya ne-reboost, uyalibona futhi empilo olubeleselayo ukuthi hayi no likakudla lihamba naye ya umuntu wesifazane, uyabona nje ukuthi ayeka uyayiphuza kodwa nayo futhi iyamphuza, uyayibona leyo nto. So you become what you eat. Khona abantu abangakuzwa ukuthi bayizidakwa ngoba umbona nje uyambona ukuthi asadingi ukusho kanjalo. Nomuntu odla umzimba kaKristu, khona into odinga ngasho ukuthi umzalwane, basho ngole etekisini bathi ngicela ukuthandazela sisi, engathi umfundisi nje, engathi umama umfundisi, bathi siyabuka. Amen bathandekayo. Indlela nje okhuluma ngayo, kwanqaba uPetru esethi uyaphika uJesu, bathi hayi nangendlela bathi uyaphika wena lento isikwisystem yakho, isiwena lento. Amen bazalwane. So asisonti nje ukuthi siyavakasha, iyithi lento yokusonta. Ah, noma bakazi bathi noma sonto bathi you are too spiritual, kanti vele kumele ngibe njani ngoba ngiyiyo vele yimina. I am the church, I am the body of Christ. So kunento, so we become one. With Jesus. UPawula ukhuluma kwabaseGalathiya uthi angingabe ngisahlushwa muntu ngokuba emzimbeni wami, haleluya, ngithwele izimpawu zikaKristu. Akathi emoyeni wami, uthe emzimbeni wami. Bazalwane, ayikho into ukuthi uNkulunkulu ukhonzwe enhliziyweni. Yabona masungenile kahle ebandleni, asilokhu sikuphuza ukuthi umzala akagqoki kanje, umzala akakhulumi kanje. Into idlayo, you become one with Christ, akhulume through you. Kuvumele lokho, ungavumi abantu bathi you are too spiritual. So what we know about the body of Christ, ake siye nje kulo nje bazalwane, 12 minutes into my talk. The body of Christ, lithini izwi ngomzimba kaJesu? Mhlawumbe sikhulume nje lapha ya masibuka uJesu, umzimba wakhe as a person, Jesus as a person. Yezwa bazalwane, ake sibuke nje. Lithi iBhayibheli kuzeze uJesu emhlabeni makushongwe weza ngokuthi izwi liphenduke libe inyama. The word became flesh. So if I'm saying I am part of the body of Christ, I am part noma ngiyingxenye yezwi kaNkulunkulu elisenyameni. So the body of Christ is the word of God in the flesh. Ngamanye amagama, kufanele ukuthi bayebuka izwi kaNkulunkulu, ebuka ibandla, athi cha, ikhona ngempela uKristu, ngoba we are making manifest izwi kaNkulunkulu. Lelisonto zalona izwi kaNkulunkulu esilamukelayo, asilamukeleli ukuthi lisibusise, silamukelela ukuba thina sibe isibusiso ngokuba liyasebenza empilweni zethu. God says, "I will bless you to be a blessing." So that is the body of Christ. So this body of Christ was not born by the will of the flesh. Uma nje sikhuluma ngebandla sithi is the body of Christ, bese sibuyele kwi-body of Christ as in the physical body of Christ and say umzimba kaJesu awuzanga ngentando yendoda. Amen bazalwane. Awenziwanga ngama-systems abantu. So ngamanye amagama, uma uze ebandleni bazalwane, ibandla liyona i-society, ibandla liyona i-NGO. Haleluya. Ibandla bazalwane aliripoti ka-Home Affairs, ibandla liripota kuJesu oyinhloko yebandla. Lithi iBhayibheli, Christ is the head of the body. So in other words, ngifuna ukukhuluma lento le, we are not doing our will. Masifike endlini kaNkulunkulu asenzi intando yethu la. Amen bazalwane. Some of us, babamkhathi uzokutshela, ubambiyela is very senior in a financial institution, ubabumngadi is very senior in a bank. I am a financial person as well. I work with a financial institution at some point, bazalwane. But when we come into the house of God, when ummeli noma udokotela, when uthisha, uprincipal, konke lokho bazalwane siyakuthatha sikubeke enyaweni and we say we will follow the will of God. Manje ke uthe babiyele, ngeke uNkulunkulu umbone hamba, umbone physical. So kumele sazi kukhona abasiholayo phambi kwethu. Makhuluma usisihle uthi okay sisi wami, noma kona naye understand, kodwa okusukhulumile ngisendaweni la inyenzi khona intando yami. Amen bazalwane. So the body of Christ came not by the will of man. UJesu azabe nebody, wayengenayo ibody uJesu. That is why there's no body of the Holy Spirit, because ukuze abe nebody kwamele eze emhlabeni ukuze kwakhiwe ibandla elibizwa ngebody of Christ. Hayi bazalwane, ngithanda nje. So ke the body of Christ as well, mighty Jesu dlalile, become one with the church, become one with my body. The body of Christ represents izinhlupheko zikaJesu. Angithi khona lapha ethi khona ngokuba yashayo. Hallelujah. Yahleshulwa. He was pierced for our sins. So ngamanye amagama, mawufike ebandleni likaNkulunkulu bazalwane, kufanele ulindele ukuhlupheka nebandla. Izinhlupho zebandla kube inhlupho zakho. Izinto ezikhathaza ibandla kube izinto ezikhathaza wena. Uma bazalwane benga-attendi, nawe khathazeka ukuthi aba-attendi. Istress, bangekho imali ebandleni, nawe uyakhathazeka. Makuthiwa kune-load shedding, i-generator kapetroli, nawe kube istress sakho leso. Bazalwane, akungathi uhlobo labazalwane abangapassenger ebandleni. Akube khona abantu abawu-one with the church. Amen, bazalwane. I am OCC and OCC is me. Inhlupheko zaleli bandla inhlupheko zami. Ukukhala kwaleli bandla ukukhala kwami. That is why, bazalwane, balekile to sacrifice for God. And sometimes I don't know what to say to you, bazalwane, ngoba niyaphasa ngamalengiso entweni eziningi ezimelele umzimba kaNkulunkulu. Sitayela nomfundisi siza enkonzweni ekuseni. Sihlula kwelinye ibandla. Ngithi mina ukuye umfundisi, ibandla liyangena ngo9. Kodwa kukho ngisho umzalwane oyedwa emagcekeni 8:15. Ngiyangizwa, bazalwane? Akho ngisho umzalwane oyedwa. Because people cannot sacrifice for the church. Alikwazi inkonzo ukungena ngo9 wena umzalwane oyedwa nebandla nawe ufike ngo9. Kukhona abazali abashalelile, khona abazali abasethisayo, khona abazali abalungisa indaba yey'thombe, khona abazali abalungisa abashayishaya benzani. Wena uthi nje hayi, abenzi lutho, kuphela unyaka. Awuhlanganyeli nokuhlupheka kwethu. Masibuya kamathukuza laphaya kade sijahwa amabala, bebe ngabe nawukhona lapho. Uyahleka, kwaqhamuka uphaqa kubane balekela ibhala. Uyayibona leyo uyingxenye. Base bakhalisa umkhuleko, uthole iy'nsizwa zingekho, kwakho omama bodwa ngobumnyama ebusuku. Amen, bazalwane. So see, when we become one with Christ, I want you to understand, akukho uJesu lo osenhliziyweni yakho, but uJesu, you are also part of the body of Christ, which is the church of Jesus Christ. Follow me these 5 minutes and I'm going to conclude. So the body of Christ talks about that we represent Christ. Lokhu ayeyikho emzimbeni siyikho manje. Okusho ukuthi uma ngabe uJesu wayebeka abantu izandla baphile, ibandla lapho khona lithandazela abantu bayaphila. Ngamanye amagama, bazalwane, akufanele siyidownplay into yama-signs and wonders. Namhlanje ngingene laphayana e-ofisi bengingaphethe isiwedle semithi ebengisiphethe izolo, ngoba ngiphile isendlini kaNkulunkulu. Kuyaphilwa, bazalwane, kuNkulunkulu, kuyaphilwa kuJesu. Umuntu ogulayo asambe sesontweni lapho, kuyaphilwa laphaya. Singaze siyeke khona ukuthi umprofethi othile. That's not the system kaNkulunkulu, bazalwane. The healing is in the body of Christ. The church is blessed with the power to heal. Hallelujah. So it's not a sermon, I'm just talking today. So how do you become part of the body of Christ? Number one, you are born. Uyazalwa. Awujoyini isonto. Ujoyina isonto kwenza kamuva. Kodwa uyazalwa, uzalelwe emzimbeni kaKristu. Amen, bazalwane. Mawuthi uyabhala u1 Peter chapter 1 verse 23. Uyazalwa, we are born by the word of God. Ngesikhathi silalela izwi laNkulunkulu lishunyayelwa bese siyakholwa, noma emagama ngesikhathi kwenzeka lowo mmangaliso, lithi iBhayibheli siyazalwa. Sizalwa ngembewu engabhubhiyo eyizwi likaNkulunkulu, lisho njalo. Ngithi khona ufundayo, ufunda sisihle wena usuvulile, oh, khona uvulile, ufunde kakhulu lelo verse, First Peter. Ngihlezi kinani, bazalwane? First Peter chapter 1 verse 23. Funda kakhulu. For Jesus. you have been born again, but not to a life that will quickly end. Your new life will last forever because it comes from the eternal living word of God. Being part of the body of Christ kusho ukuthi uyazalwa, uzalelwa ekuphileni. Amen, bazalwane. So ke also you can just write uJohn 1 verse 12, lithi bonke abamamukelayo wabanikeza ilungelo ukuba babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. So you hear the word, you believe the word, you are born. Hallelujah. And then you receive Christ. Uyamukelwa uJesu, Jesu ngene empilweni yami. Amen, bazalwane. Asijoyini nje ibandla. So sikwenza kanjani lokho? Uyakholwa uJesu ngoka Romans 10 verse 9b, uyakholwa uJesu. Number 2, uyavuma ngomlomo, that is Romans 10 verse 9a. Amen, bazalwane. Uyavuma ngomlomo bese kuba ukusindiswa. Ukusindiswa kwakho lokho. Amen, bazalwane. So that is how thina singena sibe ingxenye yomzimba kaJesu. Ungacabanga ukuthi ngisho lezi zinto ngoba ngithi awuzazi. Ngizisho ngoba kubalulekile sizigcizelele ngalesikhathi. Number 2, number 3, musulana usuwamukela ke manje into ebizwa nge-righteousness of God, which is Romans 10 verse 10. Wamukela Jesu bese kuba ukulunga. Hallelujah. So faith brings righteousness and confession brings salvation. So lithi uvuma ngomlomo kube ukusindiswa, uyakholwa kube ukulunga. So the moment you believe, You are righteous. you become the righteousness of God. Niyangizwa, bazalwane? So ungakusabi lo ngokuthi uyakholwa uJesu inkosi, then you are the righteousness of God. Awudingi ukuyeka utshwala ukuze ube i-righteousness of God. Utshwala awubenzi ngoba you are the righteousness of God. Hayi, amen, bazalwane. Hayi ukuthi ubuyeka ukuze ube i-righteousness. So ukuthi awuyeki indlela zobumnyama ngoba ufuna ukuba ngcwele kuNkulunkulu, kodwa iy'ndlela zobumnyama uziyeka ngoba vele you've got the nature manje yokuthi usuwumntwana kaNkulunkulu, awusahlanganyeli nezindlela zobumnyama. Ni right? So we also believe in the resurrection of Christ. So the resurrection of Christ brings hope. When we believe ukuthi uJesu wavuka, asikholelwa nje kuJesu as Christ. Bakhona abangakholelwa ekuvukeni kukaJesu. Niyangizwa, bazalwane? Bakhona ukhona umprofeti othile, kodwa hayi, mhlawumbe ukuthi wavuke engavukanga, bazalwane, ukuthi ukukholwa kwethu kufile. Ngoba thina sikholwa ukuvuka kwakhe. Lastly, the church is a representation of the kingdom of God. Ibandla lirepresenta umbuso kaNkulunkulu, bazalwane. We are not just a church to pray and worship. We are a church so that we become the kingdom. Hallelujah. Okusho ukuthi basikhuluma nge-kingdom. Jesus preached the kingdom and Jesus commissioned us to go and preach the kingdom. Uthi this gospel of the kingdom must be preached. Hallelujah. Lize lifinyelele ezizweni zonke. Hallelujah. So ivangeli lami, bazalwane, lombuso kaNkulunkulu. Sikhuluma ngani sikhuluma ngombuso? Sikhuluma nge-authority. Hallelujah. The church has got authority. The body of Christ ukuba phakathi kwelona, bazalwane, we are governance. Hallelujah. Kusho ukuthi siyakwazi ukuma la osizweni kube khona izinto esiyideclare ngeke zenzeke sisekhona siyibandla likaNkulunkulu. We exercise our authority. Fanele amakhosi abuye azoguqa, azocela umusa, azobika ama-plans wawo, azocela ibandla lisize entweni ethile, ngoba we are a kingdom. Kingdom talks about authority. Kingdom talks about culture. Kingdom talks about principles. Basinikele okweshumi, bazalwane. Asikunikele okweshumi ngoba sinikeza befundisa imali. Kunama-principles okuphilwa ngawo in the kingdom. It's a system. There is a culture. Kune-language yakhona, indlela okukhulunywa ngayo. Alibonke igama lenkosi. Ungathi nje mina ngiyimina. Ushilo sisihle wathi uyaphuma ufuzo lwakini kaMkhize, ukushinga nokuthanda amadoda. Haleluya. Nokuthanda amantombazane, nokuthanda utshwala, nokuxabanisa, nokuba nolimi. Amen, bazalwane. Lezi zinto mazingena mazakuguqulwe kahle ziyalimaza ibandla, bazalwane. Thothi umzalwane uyakhona, ukhona kuphezulu worship, kodwa unolimi olubi, unenkani yakubo. So when we are in the body of Christ, singenwa imikhuba yezwi, bazalwane. Umbuso kuyalelwa. Uthi uJesu, sorry, this is Paul, uthi the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but it is righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Masifike ebandleni, bazalwane, asiyigade lento. Ungeze ebandleni uzele izinto ey'phathekayo. Hawu, labana ngafika kubona kodwa ngiyalamba, ngabatshela ukuthi ngilala kahle kodwa banginiki even igrosa. Bazalwane, the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Noma ngathiwa ikusho yethu umzamo wokusizana ebandleni, kumele sisize, kodwa kufanele ube entitled. Haleluya. Ya, ubaba ucela imali, cela imali, abazali baye bacela imali baze baba amaphara, baze babe yigebengu zeyigila mkhuba. Amen, bazalwane. Kune-system ekhona la ebandleni ukuthi mangabe kuthi ulana ungadlile, wenze njani? Buza kwabadala, wenze njani? Makuthi nginengane yami isesikoleni, sozixoshwe, ngenze njani? Awuvele esizodwa umbone drive imoto enkulu, usuyamumisa manje, sisi, ngithanda ukubikela usizi lwami. Haleluya. Abazali base-right nje, bazalwane? Amen. I'm out of time already. That's it. Okay, enye ngicela uyibambe about the kingdom. We are the royal priesthood. Siwubukhosi bobupristi. Imeleni leyo nto? Imele ukuthi, kusho, bazalwane, ibandla likwazi ukuhlukana nomsebenzi we-intercession. Amen, bazalwane. Ya, bazalwane, kufanele ibandla, engikhuluma ngento, bazalwane, alikwazi ibandla ukuba ilezinto engikhuluma ngazo ube wena as umzalwane uwedwa awukholelwa kulezi zinto. Mangithi ibandla kufanele libe ingxenye, kumele lingahlukani ne-intercession, ukunxusa, okusho ukuthi wena okufanele ungathi, "Eyi, mina ukuthi lento yokuthandaza nje angiyiphiwe, eyi, basekuthandaza nje vele ukuthi angihlale phansi." Usathane wenza leyo nto. Once you become part of the body of Christ, you become an intercessor. Intercessor. We intercessor. Yes, you are an intercessor. Intercessor. Yes, you are praying because kumele ukhulekele umndeni wakho, angithi, bazalwane? Abanye bazalwane la ebandleni abakhuleki ngisho nemindeni yabo. Bayolala, wonke umuntu uyele ekamereni lakhe, kodwa ikhona umuntu omzalwane. You are the chief intercessor in your home. You pray for your children, you pray for your marriage. Ungakathandazeli abanye abantu, you pray for your church, you pray for your pastor, you pray for your praise and worship. Ungathi, "Namhlanje abantu kulanga ilaculo lami." No, you pray for them ukuthi behlabelele, bekhona abaphilayo. Amen, bazalwane. Tshela makhelwane, ingxenye yethu, we need you. Njengoba uhleli phansi nje, uyasikhosta mfowethu, uyasikhosta, uyasikhosta. Ma ungasithandazeli, uyasikhosta. Kusho umpostoli Pawula, mama, uthi nisikhulekele nathi. Ewumpostoli athi nisikhulekele. Mabona befundisi kulabazalwane, your pastors, they need your prayers. Ezinye izinto esizilwayo sishayelwa nina, bazalwane, ngoba uyazi ukuthi uma ingashaya thina sababuthaka, then umfundisi uyena akasakwazi ukushumayela powerfully, then you lose your benefits. So we are praying for one another. Why? Because uJesu yena himself is an intercessor. uJesu in the Bible uhleli emazulwini, uyasinxusela. So masithi we are the body of Christ, we represent Christ, we manifest Christ, we have to be intercessors. We have to be intercessors. Sithandaza. Ungathi masekuthandaza unqanyelwe ulayini, unqanyelwe, ubona umuntu ejulileke manje sekuyathandaza, kodwa makuthi noyi noyi, hayi, noyi noyi, hayi, noyi noyi, noyi uzwa kahle, noyi noyi. Bathiwa ke makethe usazojika la phambili, makethe impela sekuthandazwa. Baba, siyabonga, baba, siyabonga. Uyeza la kahoro, siyathandazwa. So the church is the royal priesthood. Ngithatha le engiyishoyo, First Timothy chapter 4, uma uthi uyabhala phansi. Ukhonto ekhulumezwa uNkulunkulu ithi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bekhuleke, amen, bathandekayo, bafuna ubuso bami, mina ngiyozwa ngisezulwini, ngiphilise izwe labo. Niyayibona leyo nto, bazalwane? So kusho ukuthi ibandla likwazi ukuhlukana nomthandazo. Uma ebandleni kubizwa ama-prayers, musuba umzalwane ovilaphayo. Amen, bazalwane. Suba umzalwane ovilaphayo. Isho makhelwane, usho kuwe njalo, hayi ukuthi uyagudla, usho kuwe, musukuba umzalwane ovilaphayo. There can always be excuses why you cannot do certain things, but you must always put the excuses aside. Mhlawumbe ungenawo upetrol, uyihamlishe wesisodwa, kunawo upetrol, ngicela ukungena kuwena udlule umthathe. Khombise nje ukuthi ngiyafuna ukuba khona. The church is the household of God. Okusho ukuthi the church is the family of God. Masifika, bazali bami, we are the household of God, we are the household of faith. Let me show you this. Sisihleli. Uthi umpostoli Paul mayekhuluma, nenze okuhle. Angithi? Bese ethi kuqala. Bese kuqala benze ngiqale ngobani abezokudla? Household of faith. Khona abasebenzayo. Kwabanye Umndeni. kwabendlu yokholo. Khona indlu yakaNgcobo, indlu yakaMkhize. Then there's a family of God. Mawenza igrosa lapha ekhaya kini, wenza ifamily yakini. Khumbula ukuthi khona enye ifamily obelonga kuyona. Ufike neplastiki nama-tin staff awu-4 nje, uyobeka lapha e-office. Uyothi, "Ngiyazi ngomshongwe khona abazalwane bafike bengadlile, ake ngithenge igrosa." Ngathi ake ngicabange nabendlu yokholo. Ngamanye amagama usho ukuthi before uyogrosela ekhaya kini, abazokhuluma izwi mina bese kabuhlungu amanje. Kusho ukuthi-ke thina-ke manje singabanaki abakithi. Akisho ukuthi ungabanaki, kodwa izwi lithi kodwa kuqala, futhi ithi kakhulu kwabendlu yokholo. Mangabe umfowenu ukuthengela amashethi awu-2, futhi kumele ubuke ubhuti wakho ohlubule la enkonzweni, umthengela awu-3 to ha ngisho umfoba akazothengela u-3, ukuthi ya ngenzile kakhulu kwabendlu yokholo. Ha, uthengela umfundisi imoto, kodwa ubaba akakwazi ukuthengela. Yebo, baba wendlu yokholwa ungenzeka kakhulu. Izwi ame ngisho nabantu manje. Nina bazalwane, inkinga yenu nifuna ukubhalansisa izinto ey'ngabhalansi. Athi ukuthi no, phela kumele nabasekhaya kube ama-50 50 nalapha. Bazalwane, ashaya 50 50. It's God first. Once you become a body of Christ, it's God first. Imali yakho iphelele ebandleni. Njengoba nabaphuza izolo sifika sabuye laphayana, iy'nsizwa ihleli nebhodlela leHennessy, sehleli kancane iyophela, hleli nabanye nje ambalwa lapha. Ngithe, "Mfundisi, uyacabanga ukuthi imalini lelibhodlela lilodwa?" Bese umzalwane yena inyanga yonke anikele nje ngo-R40, okungaphumisha amakhotha awu-2. Ngatshela phela bazalwane, ngathi mina ngibuya khona. Mina Black Label ngayiphuzisa lezwa ngeZamalek ifika. Ya, ithi bayijuluka, kucace nami ngijuluke kanye nayo. Isipoti sami ongadrobha lana ngalokuhle itolo. Yangizwa bazalwane. Ngisho la lento, ngithi mina bazalwane, kukhona ikhaya elibizwa ngabendlu yokukholwa. Ifamily obelonga kuyo, ungaze uzibulale unawo umndeni wakho. Uthi umpostoli Paul uPetro uma ngabe uphumejele uthi ungazibulali sikhona. You've got a family. These are your brothers. These are your sisters. Njengoba sidla nawe, sidle sidwele, sideclare ukuthi we are one with you. Hallelujah. Now, ngenxa yokuthi abantu kuthiwa bawaphelile, ngiyakubona ngelinye ilanga benginama-point athi what is the character of the child of God and then what the church is about. Mhlawumbe let me just say this and say the church is about fellowship, bahlanganyele ey'ntweni zonke. The church is about unity, bangekho ukubambisana akulona ibandla lelo. The church is about love. We must manifest the love of God. Amen. The church is about giving. Ibandla kumele linikele bazalwane. Sinikela komunye nomunye nasemphakathini sinikele. Kwaziwe ukuthi no, kulela bandla abafelokazi bayanakekelwa. Kulela bandla abampofu. Amen bazalwane. Uma ibandla lingenazo lezi zinto, uthi uJesu nosawoti womhlaba, usawoti uthumele uyovuswa ngapha. Akufanele abantu basazi nje kuphela ukuthi ilaba abasuke ekhaya bangena kule yandlu. Fanele basazi. Sibreak isinkwa nabo, sishaya back to school, senza zonke izinto. Yiko ngithi angazi ngizothini ini bazalwane, angisho ukuthi ngisho lezi nokuba izenzi. Hallelujah. The church is about familyhood, bahlanganyela kubo konke. That is five. Number six, the church is about prayer. Uthi uJesu, "My house shall be called a house of prayer." Matthew 21 verse 13 kulaba ababhalayo. My house shall be called the house of prayer. Bazalwane, singageja kuzo zonke izinto, kuthiwa ayi, umculo wethu awukahlangani kahle, keyboard yethu nani nani, kodwa sikwazi ukugeja emthandazweni, because the house of God is the house of prayer. That's why kumele ukhathaze ngomzali ufike ngo-9 inkonzo, ungena ngo-9, ngoba ugeje isikhathi somthandazo, i-intercession. Akufanele i-intercession singo-12, bese ngabe sekugidwa kuthiwa into sesingu-40. Word, the church is about the word. Siyakhiwa bazalwane, masize ebandleni nje sizokwakhiwa, sofundiswa izwi, sizohamba silenze. That is number 7. Number 8, the church is about discipleship. Sizofundiswa ukugcinwa izwi kaNkulunkulu. That's why masibe Bible study, sizokufundisa ukuthi umzalwane uphila kanjani. Ungasindiswa bese ungatholakala ezifundisweni. Isa-right, bazalwane? Ngiyolithetha icala lami ne-leadership masengisukela ukuthi ngidlulile esikhathini abanginike sona. Ngiyolithetha, khululeka. Nibafundise ukugcina kuMathewu 28 verse 20. Number 9, ngizogcina number 10. The church is about working for Christ. Uma ungena nje ebandleni uzosebenzela uKristu. Uthi uJesu okuthandayo akathabathe isiphambano sakhe angilandele. You become a worker of Christ. Khuthala, mzalwane. Hallelujah. Where find something ebandleni lapho nawe uzokwazi ukwenza khona ube yingxenye, kwazi ukuthi ubambe lapha ya ngoba kukhona ababambe lapha. Akuthina sonke bazane sizoza la epulpit. Amen. Ngoba umsebenzi ebandleni awukho kuphela la epulpit kuphela. Yeah, ebandleni ngiyayibathela ngithi, "Hey, angiyena umshumayeli. I'm not a preacher, ngumfundisi. Ziningi kumele ngizenze. So I can't preach every Sunday." Bakhona abagcotshwa abaneziphiwo la abazoshumayela and all of that. Mina kumele ngenze umsebenzi wokufundisa. Amen, bazalwane. So iningi umsebenzi kaNkulunkulu. So number 10, serving others. Uthi uJesu, Simon kaJona, uyangithanda na? Uthi, "Yebo Nkosi, ngiyakuthanda." Uthi uJesu, "Ondla amawundlu ami." Uma umzalwane uthi uyakholwa kodwa akekho umuntu omnakekelayo, awukakholwa. Ake ngisho nje nathi into esinkulu. Wagcina nini ukuthi kube khona umuntu othi, "Hawu uNkulunkulu, ngiyabonga ngenxa yento wena obenzele yona"? Haleluya. Uthi uJesu ufuna ukuba mkhulu, akashayise ngathi mncane kulabo. Yehla, mzalwane. Yehla nesudi yakho, yehla. Ithakini yakho, yehla uzoba ibandla and begin to serve others. Sisi lapho ucela ungivulele nje ivesi engicela ukwehla ngalo laba abesidlo abaye bame la, ngicela beze bame ushilo mama wathi baye bame sebengasondela. But ngicela ukufundela Hebrews chapter number 6, kunevesi engicela ukuqeda ngalo le nkulumo engiyikhuluma la, bazalwane. Ngiyethemba khona sibambile, bazalwane. Ngiyacela ku Hebrews 6 verse 10. Ngicela ubhale phansi. Hebrews chapter number 6 verse 10 to 12. Ngeke ngisho ukuthi emva kwalo ngifuna ulalele ukuthi nansi into uMoya oNgcwele athi angitshele yona as ngizokhuluma la namhlanje. KumaHebheru chapter 6 verse 10 to 12 fundeka, "Ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba akhohlwe umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakulo igama lakhe." Enilubonakalisa Enalubonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele, nisabakhonza. Lokhu mthaphile bakhonzile, sabakhonza kuphela. Kepha sincamele ukuba yilowo nalowo kini abonakalise lokho kukhuthalela lize liphelele ithemba kuze kube sekupheleni. Akuyena umfundisi umyeni, bazalwane, ofuna sikhuthale, ngiyakuzwa lokho. Kodwa yinto efunwa yizwi kaNkulunkulu ukubona ukhuthele kuze kuphelelise ukukhonza. Qedela ke, baba. Ukuba ningabi buthundu kodwa nibalingise labo abadla ifa lesithembiso ngokukholwa nangokubekezela. Hawu, kodwa bazalwane, ibandla liqali ngathi, niyezwa bazalwane? Aqali ngathi kube khona ibandla. Kathi ibandla labakhona. And ibandla liholwa nguMoya oNgcwele. Alibonge igama leNkosi. Ibandla, bazalwane, kade labakhona. So thina iy'ngane zethu kumele zifunde kithi ukuthi ibandla liyini. Thina salamukela kakutheni ngisho lento bamusho ngithi salamukela kuphila koba kubhemu koba kugidi komamgumbi. Umbuzo uthi ngabe abantwana bethu bayothola lisaphila yini ngathi? Bayokwazi ngabantwana bakukhotha wena bathi, "Mina ngenxa kamama yingakho ngibona nginje ebandleni." I'm very bad with people's names, bazalwane. So ngiyabathanda.